bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina umfaze ngintuthu ngakhumalo bathi ilaspa namakhumati mhlabe emangabe semusha like hazo phinde ngicela nizesho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke bafethu kulamule insizwe lapha uKhuzani umfoka Mpungose umfoka amapholo lapha uke umfoka Ngcobo esho ukumqeda uNgizwe mfoka Mchunu lapha emcimbini okade izolo kwaSpheh sihle Zulu ngibonile impela enkundleni zokuxhumana lapha intokazi engathi kade zowushaya lapha nasazi ke kodwa ukuthi umcimbi wani kodwa nje ngisazozama ukuhogela impela ngibona ukuthi bekade kumcimbi wani bese futhi ngiyabuya nodaba olugcwele lapha kodwa udaba esikhulu lapha insizwa uke umfoka Ngcobo ebisho ukumqeda ngenduku uNgizwe umfoka Mchunu lapha kwaSekulamula yona insizwa uKhuzani umfoka Mpungose kodwa njengale ukuthi engandi kakhulu angikufakele video ukuzibonele ukuthi bekwenzakalani. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke bese ngilandela ku Facebook @radiongezo nibe mnandi ngithanda kakhulu.